Yeah, sanibona. Imina ke Mamphintsa shemo ngampela. Wamthola inyanga zo9. And then emva kwalokho sengizodomoroziswa uyile lo makoti omusha lo. Obhedayo. Uthi umakoti thina asigcine ukufika so noma sofika umshado omhlophe. Ngicela ukwazi ukuthi ngampela ningashada kanjani ngingekho. Obani laba nibesayo abakuphi ngibaze lapha angibazi uShomex udayise ngami uShomex usuthi akanalo iqiniso ngoba namanje kufanele ngabe kulandele amashekami shuthile sashutha imali kaShomex nomuzi awushutha wenza yonke into yindaba bona barule ubabes uyisikhathini la kumina ngoba usacela imendo nesisa sigekho akazali ingane phela leyo ayithi ufake iponje akazali ingane akhipha isponje afake ingane yena ilinde izingane amawele ayithe uzowadeliver awekho amawele sengicela ukuthi ke umandla wami uNkulunkulu amvikele kulabo sathane aqomene nabo ngeke uthi usindise ushadele kaDlozi abantu abangasindise and then after that wena usunqo yes ubaba wakhe isele edala yazi ngiyasela monti mina ngiyangifufumi hey udakela le hayibo inganyama izofuza yena kodwa uNkulunkulu wami please God bless our food inganyama ingafuze yena ifuze lo mama inganyama kwayishina 3 days washiya Mamphintsa na 3 days nesibindi le njalo ayifuni ngabe le masiye emaphepheni yakhuluma lasisifebe senja yonya wena sune egolkoni wena mawuthi nganyaka iyakhulumela mina ngizokushaya mina ngizobiza abasekhaya bakushaya mongashayiwe mina ngumakoti uzoshaya abasekhaya nanti injabo hayibo wangithuwa shinganyaka ina 3 days ushiye emnyango ina 3 days mase yakhuluma usumsobe nombaba ungidakela wena nasi sifebe senjwa hayibo fucking msulu la ngayi no ngikhuluma isikurukuru nyama ngikhuluma ngani lenja le hayibo ingaya kwashiye emnyango na 3 days hayibo uyanya lo mama ayanya shem ushithi uthuphe mina mshanga impela ngifaka ibhongi ngiyasebenza mina manje ngicong lezi 1.5 ngimnikeze nami what the shit adara is fabulous musimbe egolkani